Yeah. Uyabona kahle. Le ndawo nayi inezinto zakhona zokusebenza abantu. Amandla akhona ke kwaSiphoke khali. Alawulwa khona ukuthiwa inyosi imambetwana, mbetwana ezambetwana. Uyakuzwa ngithini? Kukhona indawo la kunento enamandla okuthiwa inyosi imambetwana, mbetwana. Ulalela wakhehle. Nazi. Khanyisa mani kehle khombisa abantu. Ngene ungasabi ayisibikile bafowethu ukuthi nizofika ungasabi. Kuyabonakala lokho? Uyabona? Akuveli kahle. Ya, fanele kuvele ndoda. Imfihlo ke le. Kodwa umuntu phela yena simhlalisa kulesigqiki. Nasi isigqiki esimhlalisa kuso. Yena umuntu usuke engazi yena wena khehle ukuthi la kwenzakalani kodwa thina sisuke sazi ukuthi njengoba ekhuluma la yena uyitshela ukuthi inkinga uyibika kimi kanti useyibika emandleni uthatha ipower yokunqoba izinto. Mana mkhulu zinyosi leziyana. Ngibona inyakazi mawuyithinta zithula azisihuphi nathi. Awuchaze mkhulu. Phela lezi inyosi ezepower, ipower yabafundisi, ipower yabantu abangacabi, ipower yabantu angithi lento icontroller yonke lento oyibona la. Lezi ithombe ebaziweyo bhanya umbukiso. Uyayizwa ukuthi ngithini? Lento iyona ke yonke lento encika kakhulu entweni ephilayo ukuthiwa yini zinyosi. Sho, ngenkathi uhleli lana ke mntaka baba, ilana osuke wena usulaphekile noma wena ilapho lapheka khona ngenkani ngoba wena la isuke wena uzothi uma ukhuluma ulalele lezi izinto engithi isipokwe ekhali. Okusho ukuthi la noma umuthi. Okusho ukuthi la ulapheka ngokungena nje ucela okufunayo uphuma uhambe. Kuyabiza ke ukungena la endlini. Akungeni nje ingane esahlanganisayo. Asikhulumi ngabahlanganisayo. Abahlanganisayo A B C D abayele esigodlweni baqala bathola amandla. Abanye baye emanguzi bawuthola iwasho. Bese bebuya la sebanamandla ukuthi bona bafuna ukuphila with a secret. Umuntu ophila ngesecret, umuntu ophila ngemfihlo, umuntu ophila ngepower. Ipower ke itholakala kulendlu okuthiwa kuKwaSiphoke khali ngoba yonke into iumoya. Khumbula isipokwe isona esiumoya sibonakala ngamehlo kodwa into esaziyo ukuthi ikhona. So ke njengoba umuntu waSiphoke khali la ingoba la awugcabi la yonke into uphuma ufresh ngathi awenzanga lutho. Mkhulu sengizophetha. Ngibone inyanga ziphelela la kwamhlaba lingana zize kuwe. Ngazi inyanga ihambelana. Kodwa mkhulu wena inyanga ehlanganisa. Sizokhothama la kuwena mkhulu. Kusho ukuthini lokho? Lalela ke. Abaculi bakaMaskandi ngabahlanganisa. Mina bazwani bengezwani. Bahlalelane bengehlalelani. Bayoxabana sebebodwa mabaxabana sebebodwa la bahlala khona. Kodwa uma belaki imfanele kube nokuthula ngoba mina ngokuthula. Right. Kanjalo nabelaphi bendabuko. Ngiyaphila nezinsizwa zonke. Abanye anginankinga nomuntu. Omunye ngangicwasa, omunye ayibone ngcono ofa indlala. Ofa indlala. Othi ungcono ngani? Ngoba la emhlabeni izinto ziyasherwa. Uyamdinga omunye umuntu. Mina ngumuntu open ophila nawo wonke umuntu mfowethu. Ngiyabathanda bonke futhi abelaphi iSouth Africa yonke nabangaphandle umuntu nje omelaphi wendabuko ngiyamthanda ozonda mina uyizonda yena. Ingakho kubona inyanga zingena la ekhaya usuku nosuku ngihamba nazo ngishutha nazo nanoma ubani anginandaba mina umuntu othi asishuthe. Ngoba mina ngazi ukuthi umuntu into eyodwa umuntu ngokaNkuluNkulu. Kwase kuba yimi ke osebenzeka nje ingilozi kaSathane emhlabeni. Imfihlo yakho omkhulu siyazi bakhona odokotela bakhona abalapha endabuko esibathole endaweni endaweni eziphezulu koGoli koThekwini bengahlali futhi endaweni eyodwa. Umkhulu utholana lana yena wenza ngani ukuthi into zakhe mayisebenza esebenzela engashashitshi indawo engabi unogwaja uzikhundla. Angazi okuningi ngoba nami ngangenwa angenanga. Okusho ukuthi okuningi ngikuplane kuyazenzakalela. Okunye kuba amandla nemfihlakalo kaNkuluNkulu. Okunye kuba ilento ngathi sithandaza kancane khona into ebheda efuna ukuphakama la. Baba wethu osezulwini manqolisa igama lakho mawufika umbuso wakho mayenziwe intando yakhe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namuhla isinkwa sethu Nkosi yami gogo logobile saluka sempondo vuma vuma novume ezizweni sadla sembethizwe nomhlaba.
siyaxolisa abogogo. Hayi ngoba ngingcono mina komunye ngiyefana nabo bonke abelaphi kodwa mina imfihlo yami ithi inyanga ihlala la njalo abazohlala bayifune khona ngoba ngidinga indawo equiet lokho ezipokwe zami akukhona ukuhlala la kuduma khona imoto uma usethebeni pipip uphi sifuna umsindo thina sifuna kube quiet ukuze mangunika lento ngufake yona isuze mangubhoboza amathumbu ngifaka ibhodlela esiswini ngilibhoboza ithumbu ngene ibhodlela esiswini mangufaka incweba ngufaka incweba kuthule kulalela ipoko kuphela ukuze into yomuntu ibe perfect. Mkhulu zingayi igodlo zakho nguze ukhuluma ngezinye zingayi igodlo zakho mkhulu zu 22 baba 22 igodlo baba. Sengiphetha mkhulu ngibona umkhulu namhlanje ufaka isikhafu isho ukuthini indaba yesikhafu? Mhlambe sekunenyanga nje lesikhafu siqalile sigqilaza kwasha amadoda amakhulu athi yagqilaza lento isikhafu nje la isikhafu sami mfowethu esamandla isikhafu sami okuthiwa mangishutha amavideo ngisiphathe isikhafu sami nje mfowethu nami engisenzelwe amandla emfihlakalo yala ekhaya ngoba phela lento le mina ngisipoko nje ngihamba ngishe emoli naso ngenzela abantu ukuthi bangibuke ngibe nepower futhi ngijabule bangihage bashuthe nami umuntu wabantu nje ngithanda abantu mina so ke manje lesikhafa ngikwazi kusiyeka ngoba lesikhafa ogogo banginikele sona ukuthi ngishuthe ngaso ngibe namandla kakhulu ngoba ngempela kulonyaka ngidlali ngempela ngithi abantu abaphile ngenkani. Mkhulu asishiye inamba mkhulu umuntu osekhaya ekwazi ukuxhumana nani ofisa ukuqhamuka kule ndawo yakho mkhulu 072 7378514 inombolo yami engitholakala kuyo leyo 072 7378514 khumbula mawufona kuleyo namba ungabingeleli ubuze izinsuku zokusebenza la ikhasi sebenza njalo olwesine olwesihlanu umgqibelo olwesine olwesihlanu umgqibelo ukubonana nodokotela 1000 asishintshi makubhlungu nqese hlala lapho siyabonga mkhulu.